Kanza kwethu nangu uMalema esegwaza ngowakhe futhi nangu uMalema ke eseyiphinda ngowakhe esegxoba yena eselele phansi. Ngana kwethu angazi noma uyakhumbula yena ukuthi kuqala ngaye ngakutshela ukuthi khona abantu abashiya uANC baya kuEFF njengekhaya babethi baphephela kulona ngoba ke kusukela kudala nje kwakunempi ethi ke uANC noIFP abazwani. Ngeke ukwazi ukusuka kuANC uye kuIFP ngenxa ukuthi nje khona impi yakudala nje engasoseke yaphela enhlizweni zabantu abazwani labantu lapho behlangana khona kuhlaleke nje liwa abantu abaningi ke babaleka besuka kulokhuzana kuANC begijimela kuEFF kuleminyaka edlule. Useyaphinda ke futhi kuMalema uyayilimaza. Ngikukhumbuze nje ukuthi nkathi futhi kuvumbuka ulokhuzana, kuvumbuka uMkhonto Wesizwe, kukhona abantu abasuke kuyena uEFF bagijimela kuANC, bagijimela kuMkhonto Wesizwe ngezathu sokuthini thina sithanda uZuma. Sashiya uANC ngoba nakhe engasekho uZuma, sashiya uANC ngoba nakho sesingahamselani nohulumeni omusha okhona. Ngakho thina sithanda uZuma siyashiya la kuEFF besithi siyabamba kodwa nangu umsholozi wethu usekhona ngala siyangakhona ngoba kuyiliqinisele ngephiki ukuthi uZuma uyathanda lokho kubona ngisho naye ingane encane. Nangu ke futhi uMalema useyaphinde usegwaza ngowakhe njengamanje usethi akanankinga nokuhlangana noANC. Sebethinika abantu laba balapha kuyena ke sebeyadideka ke futhi manje abalandeli bakhe ke yena ke futhi uMalema abalandeli bayo kuEFF ukuthi hawu ungaligibela yini wena ibhasi uvese ungena nje ebhasini ungazi ukuthi liyapi. Ungaligibela nibhasi uthi wena usuka la uye eThekwini lithi ibhasi cha siyahamba yebo siye eThekwini kodwa makwenzeka endleleni singajika sihambe siye eGoli. Ungaligibela nalelo bhasi enjalo cha angeke. Ingakho abantu abaningi uzobabona njengamanje besuka ngapha kuEFF begijimela ngapha kulokhuzana kuMkhonto Wesizwe njengoba eliqembu elikhule futhi ke ngendlela esimanga nangesivinini esikhulu. Ngana kwethu le ndaba nje siyayidiscussa siyaxoxisana isidingo ke sokuthi ungithuke namhlanje asikho. Ngicela ukuthi ke ngizwe ukuphawula kwakho la kuma comments ngihlale nje ngibheke ukuthi wena uphawula uthini lolu daba lwanamhlanje. Ngiyabonga, cela ungicofele ulike uphinde futhi usubscribe bese sidibana ku video elandelayo.